Omuzongaka nawe sewungawuthola usanele so lo musa lo bawoxasa ndilahlekayo koluhambo lwaleli lizwe alundi undi sukuthi mayenzi enikweni wasihlutha lo mntu besimuthanda sobasi uyise wakho mayenze yikuku eyami ntando ifani Susama This is the only day today that we can gather like this. Zanele's body is here. Maru Zanele is not here. Ugu Zanele. She's sitting in the pavilions, Zasemazulwi, looking at us. Usibona sonke. Udelileke ukuthi naye hamba. Esibhekile thina sonke. Nawe uyakubona. Ngicela ungazenzeli into engekho right. Ngoba uyakubona. Usemazulwini ubhekile. Sihleli nomzimba wakho. It's the only day we will have it like this. Ngakho ke ungenzi ukuthi nakakubheka abona ungenzi into right. Put me on F sharp. Ungenzi into nakakubheka bese awenzi into right. Asenze lento ayikeliwe. Uthe sithi wahamba nathi. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Siyabonga. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Siyabonga. Siyabonga. Akawulilisele ngizwe